ngisathanda kuthola umbiko la kuthiwa iOrlando Pirates isi-rejectile i-team ebefuna uGilberto ile club le uGilberto wayevele edlalela kuyona ebizwa ngeClub Petro de Luanda yabo. Le club le iselahlekelwa abadlali abaningi abakhulu ababeyidlalela yabo. Umdlali uMiguel ubedlalela yona leya team leya. uMiguel lo udlalela iKaizer Chiefs right now obeyi center back leya club. Leya club ayenzi kahle yabo, ngizwe nje kuthiwa ayenzi kahle, so ifuna kahle ibifuna ukwenza lo mdlali lo uGilberto abe kwi-loan yabo, abuyele le kwi-loan, kodwa le loan deal le ibizoba ne-fee yabo, ibizoba ne-fee. Yathi Orlando Pirates cha, siyakurejecta lokho, asifuni uGilberto abuyele le yabo, asifuni uGilberto abuyele le Angola. uGilberto is part of i-project yaJose Rivero. Jose Rivero uyazi ukuthi uphekani nalo mdlali lo yabo, uyazi ukuthi uphekani nalo mdlali lo. Ngingazi abantu abaningi bangafika nembono ehlukahlukene kalolu daba likaGilberto yabo. Gilberto usathana scorer against the Al Ahly, a crucial goal by Gilberto yabo. So umdlali ukusaningi asazokunikeza Orlando Pirates yize okwamanje engakashine, but under Jose Rivero sisazombona umjida esinikeza something yabo. Ngingazi ngangitshela ama-comments nizizwa kanjani ngalolu daba lolu lokuthi uGilberto i-team ade idlalele bifuna ukumlona back yabo, bifuna ukumlona iOrlando Pirates akurejecta lokho yabo. Should Gilberto leave Orlando Pirates or should he stay at Orlando Pirates and create his name? Because igama lakhe usalakha yabo, akakala kahle igama lakhe, akasikhombisa ukuthi umdlali ngempela odeserve ukustart. Yes, uskorile against the Al Ahly, a crucial goal, but siyadinga ukumbona maybe ashine in big stages yabo, ashine against Kaizer Chiefs at derby. Ashine against the Kaizer Chiefs kwi-derby, uyohlezi uzakhela udumo lapho. Sambona uLebito eshana against the Kaizer Chiefs, wazakhela udumo yabo. Kuma-fans amaningi Orlando Pirates baningi abadlali abajwayele ukuzakhela udumo. Sambona uMart ezakhela udumo for iKaizer Chiefs escora against Orlando Pirates. Lo mjida lo sadinga umbone ezakhela udumo. Saleng wazakhela udumo against Mamelodi Sundowns yabo. Umjida engazi ukuthi angalithola ithuba lakhe kwi-Orlando Pirates, athole some more minutes, because ukurejecta le deal le kuyakukhombisa impela ukuthi kuningi sisazokuthola kuyena uGilberto.